ndodana yami, mina ngingumloyi, uSathane wasemhlabeni. Ngiphethe na oSathane abancane. Ngakuphi warning ngathi hlukana noSikhakhane. Kodwa wanenkani. Kunjani makunje? Kodwa mloyi, uzimisela ukuphila impilo enje kuze kube yinini. Mangaphi amakhansela alele kobandayo ngenxa yakho. Ama-taxi own. Osomabhizinisi. Hey mfethu, uyidla kanjani imali yegazi? Imali yezinyembezi. Uyayibona le mali yegazi. Iyona lena engibekela. Iyona lena engiphe konke lokho enginakho. Ngangihlupheka. Ngihlala emgaqweni. Ngingenamali. Nibhizi nina nidla izimali okumele ngabe sisiza bonke labantu abasemgaqweni abangenamakhaya. Unembeza wami waphela mhla ngicela imali. Ngicela u5 kumuntu ohamba ngeBMW. Wathi ake nayo. Ngilala ngingedlile, ngidla ukudla kusela abantu. Bafana bami. Yenzani umsebenzi sambezi. Hawu kodwa bafethu. Cela ngitolele. Zoshintsha impilo zenu. Nanto-ke into engidina ngayo. Izithembiso zamanga lesi enizenzela umphakathi mamfuna ukuvotela. Bafana bami. Yenzani okumele ngikwenze. Sa. Jackie! Ngiyasiqaseka ke lapho. Yabona abantu mabazokoda and then awukhona ukuhambisa ama-order cause nginama-distributors. Kuyangistressa cause ngifuna ngicela uhlale phansi sidingikhuluma. Noma yini la udinga sikhulume ngayo. Engalinda. Ngifuna ukuyophumula. Kodwa baba awusangithinti baba. Awusanginiki idingo zami njengomuntu esifazane baba. Iphela inyanga ezimbili ungangithinti baba. Iyona into yaziyo leyo. Iyona into osimisela ukuyenza ngempilo yakho. La usakaza imlenze. Ngiyasebenza mina. Ngenza imali. Anginaso isikhathi sala yonke mfazi ndini. Ngikhathele ngifuna ukuyophumula. Walking like that. It's like an hour. That's not the way I walk. You trying to press up. You're always like, Voicemail. Baba mfundisi, bengisacela Nkosi yami uthole umlayezo ungiphendule. Ubaba umloyi uyangicisha akanginiki ngibathe ngiyamthinta umloyi akafune lutho nje. Manje baba ngicela uthole umlayezo ungiphendule.
mfethu. Hey, mfethu imoto enhle kangaka ngo-10k. Yini uyitshontshile na? Mfowethu wabonile amaphepha ngithi. Le moto ibiza mina. Manje uyayithatha noma uyayiyeka? Ngiyayithatha mfethu. Ngeke ngisayiyeka. Good. Uzafaka imali kule account before lishona elangamhlanje. Hawu ngiyifaka impesa ngihle ngifaka kuyimali. Nazi ikhiya baba. Hawu. Uyibheke. Ya yiyo mfaniphilile le moto yakho. Uyayithatha baba. Ngiyayithatha. Ah, suzasenda imali ke. Azobona. Ayitume baba. Angibone kahle ngathi yani Yini namangala ma? Sengithenga imoto. mfana wami imoto yakho lena ndodana ngaze ngajabula ngiyakubongela mfana wami yo uhamba nomakhosi vula mfana vula ngingene hayibo Sakubangela bamnana bantana. Ngiyabonga mfazi kaMfweni. No, umshini lo. lalelani ke kuzomela si-celebrate kuzomela sihlanganise senze ne-welcome surprise party kabhudweni Yama. uyayibona Oh, konjukeza kusasa. Ngiyabuya. Awu mfethu uzojabula. Surprise ngempela. yani uhamba nomakoti futhi lalelani-ke ngane zami asingeneni endlini yo niyabazi omakhelwane oyoze bavuka ubona phela yo uya makoti wami uyibona kahle ukuzala ngasela kahle makoti wami ngasela kahle yo angifuni nje imali hawu awusangiphi nakho mfanami angizohlala naye hawu come on man hawu yini manje mfanami yo mfana mama se ayi sambeni mfana masambeni kana makoti wami hayi yo Uthenga buruba. ngena ngayo ngena mfana ayikhuphuke makoti wami ayingalobola la sesibukele be hawu siyabonga yo akuhle
uyangifebela. No, baby. No, umngane wami uyangithanda siyalo. Umngane wakho. Shut up. Just shut up, Dumelo. Baby, I'm going to Baba, kanti wena? Kanti wena ulindele bani? Ucabanga ukuthi ubani? Umfundisi? Hayi baba, ngithi uzofika kusasa. Nangu umfundisi ukuthumela umlayezo. Uthini baba? Kanti yami le phone. Ngiyose ngifunda umlayezo yakho nje. Ubheke. Bese ufundela kakhulu. Ngikhona ukuzwa ukuthi umfundisi uthini. Hayi baba, umfundisi ubengikhumbuza ngenkonzo yabomama engolesine baba. Ngithi funda umlayezo oqhamuka kumfundisi. Iwona lona baba. Funda umlayezo oqhamuka kumfundisi. Asibayo into engikwenzele yona. Ubona ukuthi umsebele nalo mfundisi wakho. Ulale naye umfundisi wakho. Empetheni wakho. Akumbitha ukulokulala. Nasake baba. Angithi baba ngikubamba ngisoko baba. Awungithinti baba. Ngiyisa baba ngiphinde. Indodakazi yami ngizochaza. Akukho ngachaza kimi. Ngiyakukwenza lokho. Okay, stop me coming for the station and do that. Hasani. Uzongibulala nami. Just like kwenzile ngoma.
understand they say about to do it right. Ungusathane baba uqobo lwakhe. Because nomuntu uyakhuluma. If number kumbulela come on do it. Lena uzohlangana kwenzayo. Come on do it mafowethu ngilapha. Ndodakazi yami, leave me no choice. Wozani kami endlini. Ayivuzishazi no. Allo. Ayibophoza amabusukhala kangaka nje kanti kwenzakalani? Nokuhambani no. Khala. Ikusela opportunity. Yazithini namfowethu njengoba negama lisho abafazi bafabazi into enza ukuthi ngibulale lenje ukuthi ngiyibuze kahle ukuthi ihappy yini ethandweni lwethu ngayibuza ukuthi ngiyiphethe kahle yini yona yathi sure ngayibuza ukuthi khona into engazi ukuthi yona ingifebele wathi cha wathi happy ayinambe ngaqhumisa ipipe mfethu phela kubhlungu ngabe ukudlela umfazi uthi uhamba na estradini khona nje lokuyamkhomba ethi ngidlelela intombi awufethu naye first Ngane yami, ubuyaphi? Ngiphuma phandle ma. Ngisaya-check lapha engadini. Yo. Makhothi. Useba ukufonela lona. Usekephi manje? Utheni? Mina ngiqeda ukukhuluma naye manje yazi. Uthaqeda kuphuma eGoli sendleleni. Hayi, kungcono ngane yami. Uzofika yonke into right yazi. Uzabheka amabhodo ami. Hayi phathi mengabe yenzelwe mina manje. Ah, utholile ngithi hayi. Kahle suka kimi suka enzela ngisabheka amabhodo ami. Kanti magic yakho ke mama lapho mina ngiyadla la. Uyazi ngane yami. Yabo la ngiyaqeda. Hawu, ngiyakwazi uyathandela phela lapho. Ha.
ngaze ngathandiswa. Awubuyathelela ke. Ngikwazi kahle. Awuthi siphumule kancane. Yasibone ke. Ukuthi uzofika yini? Kancane ngane. Esibhekele lapho ubuyathandela ke kulezi ezinje. Mama, yabo le party nje yoqala sengiqede konke. Nakhona nje ngibona ngathi kuyashoda. Ubulindiwe? Akukhona ulindiwe. Hayi, akho uzangena manje angimazi. Awu, washa ngeke. Uthi sesukile yini? Usosikile ngane yami, usendleleni manje. I can't wait. Ngazithi uzongithengela iPhone. Hayi boy, iPhone. Hey, iPhone. Hayibo, ngempela? Yebo. Hayi asazi ma. Hayi kesilinde ke sibone ke. Yo, Upho ubhutweni. awuyamazi loyo mama yazula mhlawumbe ukhambisa abangani bakhe. Nangoba ngenkwe, uyamuzwa ke? Hayibo, uyachaza yini lo? Meni. Banalo mnene nje yini ukhefu usufike ngoduna namhlanje. Lalela ke ngane namhlala phansi. Ubhuti wakho simenzela indumezulu. Indumezulu welcome party. Okay. Uyobheka amabhodo. Nani ngizondumezula nani ke? Uphathe suswa ku drink, thatha nosuswa ku jelo mkhuba hayi. Lo mntana akazi kusumela. Hayi. Bese ngilethile iplate sihle. Mina lephathi yokuqala sekuphele konke Niyavilapha nje ingane la ekhaya. Hayi. uzobe nikohlala ehlweni ngalingiyenze lonto kumuntu onithi. Masongususa. Ma, ngicela ungizele neplate lokudla ke la. Akavutha ngane yami. Akulethe kuzovuthi yaphambili. Asiphila kanjalo phela. Sibhuti wakho, sibhuti wakho. Singafa yini? Plus kulambekile shini. Yawo nihlezi lambile. Meqeda mama bathi mina odla kakhulu la kanti nabo badla konke. Sibadla bangagezi nezinja babekele wena yazi ngane yami. Akathunza sigeza ke lezinja zami ezithu. Hey! Bashukimba. Awungitshele ngekudle manje ukuthi Ngizodla mama ngekudle. Ngami wena. Sodla kwesingakulapha. Siba utrila. Ukusala bona ngitheni. Uyazona uba nabo sisi. Bozaya, uma ubheka abohada bayasikholwa lesitory esibashaye ngaso ukuthi ungena abantu babhubhisa ngenhlamvu. Bayasikholwa mfana wami. Bakholelwa ekutheni nginezitho eziningi. Bayangikholwa. Ubunye Bozaya. Simtholile umjita lo ubeke sithatha ivi. Nimbambile, nimbulele. Lutho Bozaya. Manje nimyekelela ukuthi azathathe le vila isemaphoyiseni. Bozaya, into esiyenzile simlalelelile saze sabona lapha ahlala khona. Ngiyazi lapha ahlala khona. Kubo. Siyazibalile Bozaya. Yathanda ukuzula nokuzula. Hayi usengafika noma yini manje umfana wami. Makoti seke wakufonela. Utho udlule watheni.
Awuseseduzeke mase lapho. Nibukeni. Awuyazi kusisi wakho phethe remote. Hayi langa nami ngiphathini. Ngizosigulela nami. Mina ngihlezi ngikho la yini ngihlezi ngithi. Uyanda loyo makoti. Mama yena. No babazi. Nangisa right. Hayi bo. Abezokuphoxa wena umama. Hey, akakhulume phela. Ukuphi manje? Okay, ngizamtshela. Go manje. Angikwazi kwanuka kamnandi la ekhaya. Hayibo. Phekweni vele. Mloyi, singasiza ngani? Angizange ngokuzohlala la. Ubani umnikazi wale moto engaphandle? Yami imoto. Letha mfana. Wafile sipha. Ulethe yini? Awunalanga lonke mfana. Letha ividiyo ngihlukane nawo phansi. Angazani na video. Mfana, angidlala ama games la. Anginalanga lonke. Angazani na video. Ukuflatha kwami la. Uzosala kukhalwa la. Angazani na video. Nokanti uzwa kanjani? Oh. Usophakamisela izwi manje. Khale bafana bami. Asikhulumi isilimi. Baby, dude. Bafo, sis, mama, dude, baby, what's that? Baby, what's that, baby? Yeah, baby, kuluma na mwana what's that? Umwana kaselento singasakhuluma nami. Khuluma. Ividiyo yenzani ividiyo. Baby, kufanele ambulance isithando sami. Hawu. Angayazi lento isithando sami, angayazi. Kwenzakala. Wena yazi ngikhole yakho la ngithi uzongithinta ungitshela ukuthi ubudlala. Ngizokubona. Yazi kodwa kudlala ngento ezinje.
Mfethu akusumdlalo mfethu. Angidlali. Ubani kodwa ungenza Kodwa lento? wonke umndeni wami. Ubani kodwa ungenza lento nje ngoba mina ngithi kade waphuma kuleyo mpilo. Kwenzakalana kanti nje. Angazi mina mfethu angazi. Akhuleka. Before eshona. Umfazi wami unjele ngeke. Angazi ukuthi sikhipha yini. Angazi ukuthi Akhuleka njani sengikhona. Yabona lo wenze lento. Lothi liyehle ibhokisi lomndeni wakho. Lobe lehla kanye nelakhe. Kuleka njani. Kuleka wakhathazekile. Hey bo, angimazi ukuthi ubani umuntu ezofika azoshayisa ngempela. Akabheki ngani la yahamba khona. Ayisathakatho la sithakatho daylight. Ami ngangaka. Sekamtshile la uzo. Bamphudi. David Bamphudi. Abo ba. Ezinye soyizuthuko. And then utabuwa. Utebwa amazi ngemaleli, angazwi la. Yini lento omtshela yona mfowethu? Awubabheke lapho ukuthi baphi laba bafana. Wenza njani nina? Uyangazi mina. Ukubuya ngazi, ukungeke ubulala umndeni wami. Ukwenzeni umndeni wami? Umfana wakini wangithatha ivideo ngenza umsebenzi wami. Ngathi uma ngiqala le video wanqaba. Bengifuna leyo video nje. Ivideo yani lesengazi ukuthi uphuphisa umndeni wonke. Ivideo yakhe lona aze abulala ikhansela. Wazi ngani ukwenzakalani kuleyo video? Hayi mina bafethu nangu umuntu esize kuye. Usukela abantu abarong. Ubulala umndeni wami. Wabulala umama wengane zami. Awu. Wena wazi ngani ukwenzakalani la video? Wazi ngani ukubulala ikhansela? Hayi bafethu mina Khuluma ngaze kusaza ngenhlavu manje. Okay. Imina odayisa imoto ngathatha ivideo abantu bafuna ivideo. Bengingazi ukuthi bazofika. Uyidayiselele imoto wazi kahle ukuthi bazokufuna bakubulale njengoba kubulala umndeni wami. Hayi ngiyaxolisa madoda bengingasenhloso yami. Nawe uyifaka.